umbhalo DM Fanseni phila nami ngiyaphila imini ubambo lakho ngibhala lencwadi ngenhliziyo ephukile ezinyangeni ezedlule sasizikhiphile nabangani bami ngeshwa ngisazi kwenzakalani kodwa engikwaziyo ngavuka esifubeni somunye wesilisa shwele umuntu wami kodwa nalapha esiswini sekukhona omunye umuntu wami owafika ngephutha ngibhala lencwadi nje amabombo ngiwabhekise kandongazi yaduma kanti akusaduma indonga kuphela nekhanda lami liyaduma wena ubucabangela ikusasa mina bengicabangela imanje ubumnandi besikhashana ubuletha usizi lapha kade ngoba nalomuntu ongikhulelisile angimthandi futhi angimazi kahle inkinga kwasekudlekile okunye nokunye kwalandela ngisayoqala impilo entshe egoli angikulahli inkinga ngazi ngizokubhekela obani ngisaba ngisho ukukuthela ngehlazo ngake ngacabanga ukungiphathisa ijazi uthande nginalo ngawe lanqaba awukaze wangiphoxa ngalutho ubuyindoda eqotho umthetho ubuqinisile isimilo kunesixegile ngikuphoxile awenzile lutho lubi imino sephutheni amanzi la kamakhona aphindame uma ubambo lami siyobuye siqhubekela sasigcine khona ngelinye ilanga okwamanje ngisabhekana nemphumela yobudedengu bami ngikufisa lo wesifazane oqotho kodwa uthando lami kimi liyophila inguna phakade sala kahle phakade lami nasemlandweni ngiyoxoxela isizukulwane ukuthi ngake ngathanda wesiliso njengawe ngiyazi ngakuthembisa ukuthi sohlukanisa ukufa namhlanje sihlukanisa ukufa kweqiniso kumina ungalinguzi ngabaze noma uzisole ngamaphuthami ngiyazi ubuziqhenya ngami nama ngiziqhenyi ngezenzo zami gwinyitshe indaba ezitha limbule ingubo lungene kanti lixhoshwa libhekile imini intombi futhi obe isithandwa sakho sala kahle emacingwana ngiyohlezi ngikuthanda nanku umbhalo ngoGubhela chapter 1 verse 1